Asinibingelele sinamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba Lucas Zulu. Kwisifundo sethu namhlanje sizobheka amagama amqondofana. Igama lokuqala-ke sizolibheka igama elithi inkukhu. Igama elimqondofana naleli igama elithi ikhwibi noma impandane noma isiphandazala. Igama lesibili sizolibheka igama elithi ikati. Igama elimqondofana naleli igama elithi umangolo. Igama lesithathu sizolibheka igama elithi inkomo. Igama elimqondofana naleli igama elithi imeshe noma imanda. Igama lesine sizolibheka igama elithi ubisi. Igama elimqondofana naleli igama elithi uchago noma intosi. Igama lesihlanu sizolibheka igama elithi amaqanda. Igama elimqondofana naleli igama elithi amachoboka. Igama lesithupha sizolibheka igama elithi isinkwa. Igama elimqondofana naleli igama elithi isiphoco. Igama lesikhombisa sizolibheka igama elithi izinkobe. Igama elimqondofana naleli igama elithi izimpothulo. Igama lokugcina sizolibheka igama elithi amanzi. Igama elimqondofana naleli igama elithi amacubane noma amandama. Asibonge ukuthi ubingxenye yombukiso wethu namhlanje. Siphinde siqinqe usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel. Ushiye ukuphala kwakho lapho ama-comment. Phinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Kuze kube ngokuzayo siyavalelisa.